Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyibhizi nendaba yamakhumalo ngoba sonke si-confused. Ngaphezu kwalokho futhi sinokuyibuza ukuthi si-right yini ukubuza le mibuzo lena noma sime ngemuva because the more sibuza kunento ethi kumnyama la kuyasabisa yabo. Nayi i-example engizokunikeza yona noma kungayisiyo into efanayo kodwa kucishe kube i-situation esondelene. Yabo kwi-RShowD masibuka uSeason 2 lo ubunomakhelwane noDade. Besinokuthi asazi ukuthi kufanele ngikhuluma ngoDade ungazi ukuthi uDade ubani ngishiye lapho. Besinokuthi asazi ukuthi kufanele sikudabukele noma senze njani because lana umuntu omkhulu o-involved and le ndaba esizwayo kunezinto ezi-questionable. Asazi ukuthi kwenzakalani, like ufihlani, ukufihla ngoba kufanele ukuthi ukufihle kwenzakalani because now uyingxenye yale show and le show ifuna ukuthi nikhulume as auntie abashuholondilanda nabangafuni ukujabula. Ifuna ukuthi nikhulume because ukuba a part of le show okusho ukuthi nawe ikhona into ozoyiletha. Uma kuwukuthi kule show kuyahletshwa kuvezwa iy'ndaba zabantu, nawe obviously uzohletshwa. Manje yaba naleyo nto kulo season 7 because thina sinento eyodwa esiyibuzayo ukuthi yayingaki iminyaka. Yabo manje sisuke kuleya side le lokuthi siyabuza, we are trying to figure out ukuthi kwenzakalani, siyagxeka criticizing or sithi kanti why uhlezi uyi-victim, simi ngemuva manje sithi kanti lana kwenzakalani, like kunale mask oyifakile, maybe isona sizathu, like you are all over the place ngoba like kwezinye izindlu laphayana bayangena sibabone as husband and wife, kube ukuthi sibona uMacele noMayeni banento abakhuluma ngayo iyadlula. Umangwabe baba nalawo ma-issues ukuthi okay owabo umshado ukule phase baney'nkinga sidlule. Umayeni yinkinga eyilethwa umpumelelo umnini osuke complaina ngale nto. Sangena endlini kaMakhumalo kunegama lomunye unkosikazi. Sangena endlini kaMakhumalo kunegama lomunye unkosikazi. Umacele ukuthi ngifuna ukuhlangana nabo nje kunobusa meeting ngamakhosikazi. Izinto ekufanele ukuthi siyilungise, like why? Angithi umseleku othi yena ungena kulezi ndlu zonke every day. Sike simbone ukuthi okay noMacele like bahlekani noma yabo akubi vele deep conversation kodwa nje siyabona ukuthi nangu umseleku noMacele, nangu umseleku noMangwabe-ke sebeyaxabana-ke, uMangwabe-ke akasayingeni yabo. Nangu umseleku noMayeni mhlawumbe uzolalela iy'dingo zamnini or uzokhuluma indaba kaMpumelelo or bahleli nje like uMayeni nomseleku le Dade ngisho ngale yandlu yonke le ndlu enhlizweni ngisho. Anoke nakusisi abakhulumi kakhulu kodwa nje banale yanto e-natural. Maybe mhlampe yikho okubuye kwenze uMayeni emcasukele umseleku ngoba unayo i-picture yento ababevele bezoba nayo. Wayimosha-ke umseleku ngokuthi yena ufuna isithembu ngoba vele le abanayo uMayeni nomseleku i-picture yento uMayeni awayivele enayo. Mayethi nje kwakumnandi kudala ngesikhathi besakhohlisana-ke kudala babevele bekhuluma ngomndeni onje osekunesiphithi nabazukulu. Sifike kuMakhumalo, like uMakhumalo ngicabanga ukuthi she's the most successful wife lapha eMzumbe. Yes, ngicabanga kanjalo kodwa-ke noMangwabe unalo ibhizinisi ukuthi kuMangwabe asikwazi ukuthola because akavezi kakhulu ukuthi kwenzakalani. OkaMakhumalo izinto azenzayo iningi lazo zila ku-social media so siyabona i-progress. Kodwa wangena umseleku sekune-meeting noMakhumalo.
nguMakhumalo ayipheli i-episode lingabanga khona igama lankosikazi, noma esehlangana nomangwabi okuwumngani wakhe usanakho ukuthi uMayeni wenza ukuthi like akusekhona ukuthi friendship yethu sasihamba laphana yabo nje. Manje siyakhathala, mase sikhathala ukuthi kanti wayunje, siyabuza ukuthi kanti yena kowakhe umshado uqale kanjani. Like angithi abona ukuthi into abasixoxela yona manje izinto abadlula kuzona manje, kodwa futhi-ke ukuze bebe khona phela beba amakhosikazi bonke banama-stages abadlule kuwona. uMakhumalo-ke indlela ayiyona kwi-show iyasiphoqa ukuthi sibuyele emuva ukuthi kanti yena ufike kanjani la ekhaya. Ukukhuluma kwakhe kakhulu asazi, usesiyazi uMayeni akamsabi because ufike before uMayeni. And shuthi uMayeni umazi as uMakaMpumelelo umawengane osele, yena-ke seyi-girlfriend, i-girlfriend elungiselwayo ukuthi-ke izongena kulesi thembu. But ube neminyaka emingaki before nigxeka or nijaji? Ube neminyaka emingaki? Yabo mase sibe nale understanding sizoyithulela futhi sizophuza amanzi siyithulele, ngoba ikhona into uyibona ukuthi hayi le nto le iscreama something. Sizoyithulela ngoba nakhona lapho kwi-show D sasilobu sishilo ukuthi okay siyayibona ukuthi bekungafanele, kodwa-ke usuphakathi, and masuphakathi ngeke abanye abayingxenye yeshow beku-treat as a first lady, because now uku-TV as a reality TV star. Ngoba ngathi abantu bayathanda ukukhuluma phela, ngeke siyogubha iy'ndaba sigubhe iy'ndaba sorry mase siyathula la because sihlonipha leya position, kodwa kula uvele as a TV star, a reality TV star. Yile situation efana nalesi sibhekene nayo kuThando Nesithembu. Mina ngize ngiyayibuza ngithi abakopelanga ne-scripts sakwi-show D ngoba bayaxabana, bayahleka, bayaxabana, bayahleka, baney'ndaba ezingaphelele abangasafuni ukuyiqeda. The more bekhuluma nathi siba nemibuzo ewu-1 million. Why neminyaka emingaki guys? Hayi, bye.